Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sizovula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla, wena owadala izulu nomhlaba. Wena ubize bonke abantu ukuba babe ngcwele ngoba wena Jehova ungcwele. Masilingcwelise igama lakho Nkosi. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Sithethelela amacala ethu. Usipha amandla Nkosi okuthethelela nalabo abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa sisindise Nkosi. Ngezwi lakho, ngenkazimulo yakho, ube isibani empilweni zethu. Siyakubonga Nkosi uJesu ngoba izwi lakho lithembekile. Lifeza umsebenzi empilweni zethu. Manje kuze kube phakade. Uzuphilise nabo bonke laba abagulayo. Nkosi yethu Jesu Kristu. Abakholwayo egameni lakho nabakholwa nguwe ukuba wena ungumphilisi weimpilo zethu. Ayikho imoya engamelana nenkazimulo yakho. Laba bangaphilile kahle enyameni, uphinde ubahambele Nkosi yethu Jesu Kristu. Nalabo abasemzimbeni kaKristu Jesu abangekho kahle, uphilise umzimba wakho ngamandla ezwi lakho Nkosi, ngoba wena nezwi lakho ni munye. Manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Ngizocela abazalwane kubo bonke abantu abalalele ukuthi basheshise bathatha amaBhayibheli. Laba bangenawo amaBhayibheli ama-hard copy bavule kuma-app emafonini abo. Kuze sizohambisana masithi siyakholwa sonke sibe nokuqonda. Siqonde imibhalo ukuthi uNkulunkulu uthini, ngoba uNkulunkulu nezwi lakhe bamunye. Munye uNkulunkulu nezwi lakhe. Masithi siyakholwa, sikholwa ukuphathekayo. Imibhalo iyafakazelana. Angihambi ngedwa ke, ngiyacela abazalwane nisheshise nithatha amaBhayibheleni. Ngihamba nomfowethu la umhlengi. Over to you baba. Amen. Amen. Siyabingelela abazalwane ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siloke sithule bona ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu ongumqapheli wakho konke, nongumsunguli wakho konke, nongumphelelisi, noyisiphetho, owayekhona nokhona nozayo. Sithi udumo ngolwakhe, amandla okuphila akuye. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele ayebathumile ukuthi bagcwalise imibhalo, bashiye nemibhalo ewumqulu ukuze sikwazi ukuthi sithole uqonda ngomthetho nangendlela zikaNkulunkulu ezingcwele, ngokuba uNkulunkulu ungcwele. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe, sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe ababeka ngaphansi kwendodana yakhe uJesu Kristu ukuze abagcwalise ngomoya oyingcwele, abashiye nesiphiwo sikamoya oyingcwele. Baqhubeke bafundise, bagcwalise ubufakazi ukuthi uJesu Kristu unguye oza kusindisa, okuyena ongumesaya owayethunyiwe, nemibhalo yonke ekhomba kuyo ukuthi uyena oza kuba umsindisi wabantu bakaNkulunkulu abafuna ukukholwa ngokweqiniso, ngokuba uNkulunkulu ungumoya, ufuna labo abakholwa kuye ngokomoya nangokweqiniso, abangafuni ukujikela eceleni. uNkulunkulu akahlali emathempeleni enziwe ngezandla. uNkulunkulu akahlali ezithombeni. uNkulunkulu akahlali ngaphansi kwamanzi, kodwa ukubona uyo yonke indawo. uNkulunkulu wethu usezulwini, wenza konke akuthandayo. Namanje ke abantu bathi-ke ngesikhathi ukuthi uNkulunkulu esemhlabeni wayeseJerusalema kuphela. No, umoya wakhe wawufaka lapha ukuthi usebenze ngalesikhathi, kodwa uNkulunkulu wayesebenza yonke indawo. Amen. Ngokuba uJesu Kristu wazi konke lokhu ayekwenza nezibonakaliso, wayesebenza ngamandla kaNkulunkulu. Namanje ke sithi-ke siphakamisa lelo gama likaJesu Kristu elaphakanyiswa nalo ngaphezu kwamagama wonke emhlabeni, ukuze bonke abantu abakholwayo yilo basindiswe. Thina siyakholwa uJesu Kristu, Yes Lord. Amen. ngokuphelele
Amen. Siyazinikela kuJesu Kristu Yes, Lord. ngempilo zethu. Yes, Lord. Njengoba esho uJesu Kristu ethi uyindlela neqiniso, siyakholwa yilokho and siyamamukela. Asikholwa kubantu, sikholelwa kwizwi. Amen. Silandela imibhalo ngokuba imibhalo kuyona sinokuphila okuphakade. Yes, Lord. So uma wena ubona ukuthi umfundisi wakho ungcono kuneBhayibheli, uzokholelwa yilokho okufundiswa umfundisi wakho okuphambene nemfundiso kaNkulunkulu. Ingakho kungeke kuze kufike ukukhanya kuwena. Amen. So sihlola imibhalo ngokuba uJesu Kristu watshela abantu ukuthi abahlola imibhalo ngokuba ke kuyo khona ukuphila. Ngokuba yonke imibhalo ifakaza ngaye kusukela kuGenesis kuze kuyovala kwincwadi yeRevelation. Uyena owayezokuza, uyena owafika, uyena owahamba wakhushulela ezulwini, uyena oyakubuya ezowugoqa umhlaba, esebuya nezingilosi zakhe esezokwahlula umhlaba ngemisebenzi yabo. Yes, Lord. Abancane abakhulu bonke bayakwahlulela ngemisebenzi yabo. Akukhethiwe buso bamuntu phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Ngike ngakufakaza ukuthi kwamanye amasonto umfundisi bamtreata njengomuntu engazi ukuthi uyena uNkulunkulu, bakukhohlwa ukuthi khona ongaphezulu. Yes, Lord. Bagcina sebenza bekhuluma ngezinto engathi umfundisi uyena oNkulunkulu noma oyinkosi yabo. Lokho ku wrong ngokuba uNkulunkulu akakhethi buso bamuntu. Kunabantu abathatha kwancane emabandleni ngenxa ukuthi abafaki imali noma abenzi lutho olutheni, lokho kuzokwenza ukuthi babukeke njengabantu angathi bakhulu. uNkulunkulu akanandaba nayo yonke lonto leyo ngokuba labantu enibakhonza kakhulu, abanye babo banibethike niyabahlonipha ngaphezulu kwabanye abantu. Labo bantu bangcolile inhliziyo zabo, ngeke balibone izulu. uNkulunkulu akanandaba nokuthi ukuhleli kiphi position emhlabeni. Unendaba nenhliziyo yakho ukuthi ngabe ikulungele yini ukuthi ubonane naye mzukwane uNkulunkulu ebuye goqa umhlaba noma mzukwane ufa. Ukulungele yini wena ukuthi uphile noNkulunkulu phakade? Ngokuba abantu abaningi bahle emehlweni. Kodwa ungiphe lencwadi yama-Proverbs before uqale lo ncwadi leyo. Ungiphe incwadi yama-Proverbs chapter 16 from verse 1. Khona soyicacisa lento ukuthi uNkulunkulu akanandaba nobuhle bakho bangaphandle, akanandaba nokuthi wena unemali engakanani, akanandaba ukuthi ugqoka kanswephu kangakanani, akanandaba ne-makeup yakho, akanandaba nanolezi zakho zokufakelwa, akanandaba nalezi moto zakhe eziningi, akanandaba ukuthi wena unesikhundla esontweni kodwa ke wenza izinto eziphambene nemfundiso yakhe. Kuningi uNkulunkulu angenanga nako, kodwa ke into ayikhathalele inhliziyo yakho ukuthi ngabe inhliziyo yakhe igcinile yini imiyalo yakhe, uhamba ngokumesaba yini endleleni zakho, awuhambi ngokuqonda kwakho. Ngokuba abaningi bayathanda ukubukwa sengazi ukuthi bayakholwa kakhulu kodwa ke ngezenzo bakude noNkulunkulu. Ongiphi incwadi ithini? Incwadi Izaga isahluko 16 izesi lokuqala. Yebo. Umuntu unamasu enhlizweni. Umuntu umakhile uNkulunkulu wamfaka nenhliziyo, waphelelwa, wamnika nengqondo, wamnika nomphefumulo. Enhliziyo yakhe umuntu ingumthakathi, uNkulunkulu uyakusho lokho. Lawo masu owakhayo uma kukuthi awaphathelene nemfundiso kaNkulunkulu ukuze wena kube khona ubulungiswa kuwena, kodwa amacebo aphambene nokulunga, lokho kuphambene nentando kaNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu eyazi inhliziyo yomuntu ukuthi inamasu, kepha impendulo yolimi ivela kuJehova. Lo masu akho ungaba nawo, kodwa uma sofuna ukukhuluma, ukhuluma into enobulungiswa, kufanele usondele eduze kwakho uJehova, kufanele ulandele imiyalo kaNkulunkulu, kufanele uthole imfundiso kaNkulunkulu ngokuba impendulo eqhamuka kuyena inobulungiswa, inobuhlakani, inolwazi. Sifuna ulwazi kaNkulunkulu. Angifuni, lalela, uma uza kumina uthi uzongitshela ngeBhayibheli, vula iBhayibheli sikhulume ngeBhayibheli, ungafuni ukungitshela ngento engekho eBhayibhelini ngoba mina ngikholelwa yilokho okubhalwe phansi eBhayibhelini. Phela ngokuba lithi iBhayibheli konke okubhalwe phansi eBhayibhelini ngaphambilini kokubhalela ukuthi thina sifunde kukhona ukuze sibe nethemba lokuphila okuphakade. Iphinde ethi enye incwadi yonke imibhalo ekhona eBhayibhelini iphefumulelwe uNkulunkulu. Uma haleluya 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 glory to God. Uma yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, so mina kufanele ngikholelwe into ebhalwe phansi.
angifuni ukukholelwa imicabango nemidlinzo nema-ideas ne-theology nesangabe somuntu aqhamuka naso azongitshela ukuthi no mina ngicabanga no angifuni ungicabanga ngoba imicabango yomuntu ayilutho kuNkulunkulu namacebo akho awayilutho kuNkulunkulu. Uma ungafuni ukukholwa into ebhalwe phansi akuyona inkinga yami leyo, inkinga yakho noNkulunkulu. But-ke isincwadi kumina angishumayela ivangeli noma ngabe isizini noma ngabe akuyona isizini, kumnyama kubomvu kuyanetha kuyasiduma kuyalubalele liguqubele lithi preach the word. Shumayela ivangeli ngokuba-ke izikhathi ziyeza lapho abantu bazobe bengayifuni le mfundiso engcwele, sebekhetha imfundiso zamadimoni and hallelujah glory to God. Izona lezo izikhathi lapho abantu befuna ukumixa uNkulunkulu nezinto zomhlaba, befuna ukugxamalaza olunye unyaka lube semanzini olunye ulalo lube semhlabeni. Kufanele ube kwi-position eyodwa, you understand, ukuze wena wazi ukuthi umeleni, ngokuba awukwazi ukuthi uzokukhonza imisebenzi kaSathane uphinde ukhonze uNkulunkulu. No. So incwadi ithi umuntu unamasu enhlizweni yakhe, so umuntu kwalamasu akhe uyazama ukuthi abalansise emehlweni akhe, abalansise ukuthi no ngizofuna ukubukeka ngazuthi ngiyiKristu kodwa at the same time ngifuna ukufana nabantu bezwe. Lokho kuphelele ngokuba uNkulunkulu wazi konke, you understand, and uNkulunkulu bekomelisa ukomelisa ngemisebenzi yakho. Uma uyiphixiphici uyixoki uzokomeliswa ngokuba yiphixiphici noxoki. Uma ungumulali uzokomeliswa ngakho ukuba umulali, you understand. So uma uyisifebe same thing, khona abantu abanayo yonke imimoya kumzimba owodwa ngokuba yini sebehogele yonke le mimoya bayenza yayifa labo lokuphila, baphila ngayo lo moya ngokuqamba amanga, okufeba, okumxotsho, okuphuza, okudakwa, okuphinga, okwenza yonke lento le ekhona emhlabeni, okubulala, okubufakazi wamanga, yonke le moya ikhona kuyena, ibhodwe kumuntu oyedwa. Ngokuba yini umoya uNkulunkulu ophefumula kumuntu wawumsulwa. Ngesikhathi uNkulunkulu akha umuntu kusukela phansi othulweni wasephefumulela kuyena umphefumulo wokuphila, kwase kwakhona ukuphila kumuntu. Ngokuba inhlabathi mayifa umzimba wakho uphinda phansi enhlabathini, umphefumulo wakho fanele uphinde kumliniwe. Uma lo mphefumulo lowo ungcolile uNkulunkulu akawufuni, ngokuba lo mphefumulo lowo akusewona wakhe, sokumphefumulo womhambuma, umphefumulo kaSathane, umphefumulo wendodana yolahleko, inyoka, udrago, you understand. So lamacebo nawo enhlizweni yakho funeke wazi ukuthi-ke uma ungafuni ukuceba izinto uNkulunkulu akunike zona, ufuna ukuceba izinto wena ozibukayo emhlabeni, ofuna ukuzenza, ufuna ukuzibhanqa noNkulunkulu, wena umbhela umgodi, ekuzibheleni kwakho umgodi ufaka namalahle phakathi, uNkulunkulu uzofika edla umlilo bese kungene wena kulo mgodi lowo ushe okwangunaphakade, you understand. Ngokuba yini-ke wena funda le ncwadi khona into ezoyisho. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Ngoba yini zonke indlela zomuntu, indlela ayihambayo umuntu konke ku-right emehlweni akhe. No, hayi mina ngilungile, angixontshi nje kodwa uqamba amanga. Hayi mina nje angifebi kodwa-ke ubhizi utya utshwala. Hayi mina nje angifebi kodwa ubhizi ngapha uyabulala. Hayi mina ngilungile ngiyaphana. Kodwa ngapha ubhizi wenza okunye okungcolile okuphambene necebo likaNkulunkulu, understand. So noma ungagqoka ukhavu umzimba wakho, uma wena wenza izinto ebumnyameni zokukhohlakala, still uguilty, unecala ngokuba-ke yonke imiyalelo ufune sigcine. Uma ungcwele ufune ube ngcwele ngayo yonke indlela, ungabi khona lo ozolekha khona, ngokuba-ke uma kukhona lo lekha khona wena uvula ispace wena ukuthi-ke uSathane angene akwazi ukuthi-ke akuyise ekukholweni kwakho, ngokuba-ke ekuhambeni kwesikhathi uzokujova uSathane, uzokujova ekutheni uthande ukwenza lento engasile, ugcine sowulokhu kancane kancane uhlubuka uphume endleleni engcwele, ngokuba yini-ke uSathane umnikile indawo. Uyayizwa loo nto leyo. So uma ukholwa uphila ngokukholwa, uphila ngokufasta noma ukubopha ibhande noma-ke ukuzila ukudla, bese uphila ngomthandazo, you understand. Uncenge inhliziyo, uwazi imibhalo ebhalwe phansi, ulandele abafundisi noma umfundisi ofundisa ngezwi elibhalwe phansi, ngokuba-ke zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe. Nabafundisi bakhona abagqoka khona, bakhona abagqoka iy'vatho zokuba abafundisi, kodwa iy'ndlela zabo zimhlophe emehlweni abo kuphela. Abafuni ukuhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu, benza izinto ezithandwa yibona. Yini? Ngoba-ke basindwa imibhalo,
Imibhalo iyabasinda ukuthi bayenze, bafuna ukumixa. Bafuna ukumixa benze izinto zomhlaba baphinde benze izinto zezwe. Abafuni ukuma esisekelweni seqiniso esinguKristu. Abafuni ukuhamba ngendlela encane ngokuba le ndlela ebanzi iyebhujisweni kodwa bayikhetha ngokufihlekile emehlweni abantu. Abazi ukuthi uNkulunkulu wazi konke and uNkulunkulu uyabambula ekuhambeni kwesikhathi ukuthi lo uyisifebe nomfundisi noma nomvangeli uyisifebe noma nombishop uyisiphingi. Understand? Uma khoma umama asike uthunywe uNkulunkulu ukuthi ashumayele bese siyathi ke thina sikhola ubhale phansi uNkulunkulu ake washo nangelilodwa ilanga eBhayibhelini ukuthi uSifazana kumshumayeli thola ukuthi ayikho lonto leyo bese ke siyakutshela ukuthi lonto ayenzayo ayikho hlala phansi uma unyoka usathane wafika umuntu wesifazana omkhohlisa uNkulunkulu wasethi ke umuntu wesifazane uyakuthobela indoda lokho kufanele kwenzeke athobele indoda yakhe uma sethobela indoda yakhe ke uyafuna yona yodwa ngokuba ke indoda yoshiya uyise nonina inamathele kumkayo babe nyamanye lokho kuhlanganiswa uNkulunkulu akekho oyaphinda kuhlukanise. Do you understand? Ngomthetho kaMose ngaphansi komthetho kaMose ayonikwa uNkulunkulu wayinike ukuthi ke abantu abashade. Amen. uMose ngokwakhe wathi abantu abadivorce ngokunqoba ukuthi abantu bakwaIsrael babemcindezela uMose bemhlupha beqilelwa amakhanda. Do you understand? So kwase kufika lo mthetho lo ukuthi ke uMoses athi abantu ababhaleke incwadi yedivorce bahlukanise kodwa ke ngaseqaleni uNkulunkulu angazange akuvume lokho. Ingakho uJesu Kristu athi ke ohlukaniswa uNkulunkulu akekho umuntu ofuna ukuhlukanisa kodwa ke ngokuthi ke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe ingakho abantu befuna ukushiya indlela zikaNkulunkulu baphatha amaBhayibheli kodwa still bayafeba bayaphuza bayatshontsha baqamba amanga bayaphinga abanye babo bayahlada bayadivorce abanye babo abafundisi ngokuba abantu abalazi iBhayibheli uma belifunda balifunda njengenganekwane bathola ukuthi ezinye izinto ziyabeqa bese bathi iBhayibheli aliyaziphikisa lithi ngapha no yonke into ufuna ube nokuqonda ukuthi ke isukaphi yaphi ifika yagiya kanjani ukuze ibe lonto leyo ngokuba ke akukhanselwanga kulungisiwe kwagcwaliswa ukuze yonke into khumbula ukuthi i-Old Testament noma iTestament endala yayisithunzi salokho kwakuzakuza okwangempela. So uma nge-Old Testament babehlaba izilwane nezimbuzi ukuze baxolise enkosini ngezono zabo manje kwaseNkulunkulu ethumela indodana yakhe wahlala kuyona kwenza yona isihlabelo ukuze ke yonke lento ade yenziwa ngomthetho omdala usenza isivumelwano esisha bathi new covenant. Lo new covenant wenza lo mthetho nesivumelwano sokuthi ke manje zonke lezi zinto abenzenza nge-Old Testament anisazenzi. So senza kwenza kanje manje egameni lami nali igama lendodana enginikile uJesu Kristu. So uma nithandaza ngizothandaza egameni lika Jesu Kristu. Uma nifundisa ngizofundisa imfundiso kaJesu Kristu. Do you understand? Ngokuba ke akufanele sikhethe noma sihlukanise umoya owakuPaul nomoya owaJesu Kristu ngoba uJesu Kristu lo moya awushiya ongcwele umoya owukuyena oshiya wayifa kulabo bakholwa kuyena. Lo moya sithola kanjani na? Sithola ngokuthi ke sikholelwe imbhalo ebhalwe phansi. Hallelujah, glory to God. Ngoba lo mbhalo phansi yona esifanele ekutheni ke sibe sekukhanyeni sinazi lonke iqiniso kaNkulunkulu ngokuba ngaphandle kweqiniso nokuhamba ngendlela ebhalwe phansi ulahlekile uphumile. Uma umfundisi wakho ephikisana nento ebhalwe phansi lo mfundisi akuyena kaNkulunkulu ilo mfundisi lowo noma umpostoli ozenza ingilosi yokukhanya kodwa ingilosi yobumnyama ngoba baningi abanjalo bathunyiwe ezweni ukuze ke bazodukisa abantu kodwa ke akuyona futhi at the same time intando kaNkulunkulu ukuthi abantu bayibhuthe. Hallelujah, glory to God. Akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi abantu baphume ekholweni bahambe ngendlela zobumnyama ngokuba uNkulunkulu ufuna bonke abantu babuyele ekhanyeni basindisiwe ngokuba umhlaba uzobhubha ngokuthi uhle ngoba umhlaba omdala wabhubhiswa ngamanzi ngoba nakhona abantu basebonakele kakhulu. Lena ke manje isikhathi siyeza ninikiwe umusa neqiniso ukuthi ke manje anisabulawa ngokuthi umanonile ngaphansi kokuba isizwe sakaIsrayeli nigxotshwe ngamatshe noma nishiswe ngomlilo noma nilengiswe. So manje kuzokwenziwa kuwena uzonika umusa ukuthi ke uphenduke ezonweni zakho ngokuba isikhathi sombuso wezulu sisondele. Namanje ke unikiwe isikhathi sokuthi ke phenduka uma wenza konke okuphambene nomnyano kaNkulunkulu okumhlophe emehlweni akho wena kufanele uphenduke. Inhliziyo yomuntu ingumkhohlisi. Amen. Ingakho kufanele sikholwe imibhalo ebhalwe ngabaprofethi nabapostoli ababe mnyakaziswa noma begcwele umoya oyingcwele. Do you understand? So ukuthola umoya wakho ukuthi wena uthola umoya oyingcwele fanele ke ukholwe imibhalo wenze njengoba imibhalo ikuthuma and then bese ukholwa iqiniso konke
fundiswa uKristu konke okubhalwe phansi nalokho okumele ukuthole ukuze kugade wena ukuthi ungaphuma endleleni ungabuyeli esonweni ungakuweli kusathane uzogadwa imibhalo kunzima ukuphila ngokungcwele kodwa ke ngokuba ke kunokuphila phakade ngamanye ngiphile ngaphansi kwajoka likaKristu ngokwalula ithemba lami lihleli kuyena ukuphila kwami lihleli kuyena ukuqonda kwami lihleli kuyena ngezwe lonto le ukuthanda kwami uhleli kuyena ngeke uzuthanda umakhelwane wakho ngendlela othanda ngayo uma wena ungamthandi uNkulunkulu ngokuba konke qala kumele ukwenze ukuthanda uNkulunkulu babuza abantu umthanda kanjani uNkulunkulu uNkulunkulu umthanda ngokuthi wena uthande yonke into ayitshela yona eBhayibhelini uyenze njengoba injalo uma uhlulwa yilokho wena uthando lweNkulunkulu aliphelele kwena awuphelelisiwe isiphiwo sikaMoya Ngcwele ngeke sihlale kwena ngokuba yini uyangabaza uNkulunkulu uthi umuntu meze kuyena angezi embacambili kodwa eze enoqonda so uma uzunoqonda uyazinikela uNkulunkulu ukuthi konke uNkulunkulu akushoyo uyakuvuma uyakukholwa uzokwenza do you understand hallelujah glory to God incwadi izakhe isahluko 15 yes sir verse 16 yebo okuncane kanye nokumesaba uJehova okuncane kanye nokumesaba uJehova kungcono kunengcebo eningi kungcono kunani kunengcebo eningi kanye nokukhathazeka uNkulunkulu ufuneke ukuthi uthembele kuyena ngakho konke ngokuba ke uma wena uthembele entweni eziphathekayo kunzima kwena ngokuba ke uyashesha ukukhathazeka uthanda ukuthi izinto zibe ngaphansi kwecontrol yakho uma ungakwazi ukuzicontrola wena uzibona usahluleki ngeke usabona uNkulunkulu menyakaze empilweni yakho ngokuba konke wena ufuna ukwenza ngamandla akho awusamniki uNkulunkulu indawo you understand so the more unika uNkulunkulu indawo uphinde lo verse there hallelujah phinde okuncane kanye nokumesaba uJehova elela awunayo imali kodwa unayo indlela unako ukudla kokuphila unazo impahla zokugqoka uyamesaba uNkulunkulu ugcina imiyalelo yakhe yonke njengoba kunjalo lokho kubalele kuwena okuncane kanye nokumesaba uJehova okuncane kanye nokumesaba uJehova kungcono kunengcebo so lengcebo yakho uma unakho konke unemali unabafazi unezimoto unemizi udrive imoto ezithwempu unabangana abanthwempu ufaka impahla nama-chains uyadlisa ubhuti ubadlisa unama-tattoo but still awumsaba uNkulunkulu awumazi uNkulunkulu of course wena uzibona ukuthi uNkulunkulu ngokwakho impilo yakho uziphathele so awusibona isidingo sokuthi wena-ke ukholwe imibhalo ebhalwe phansi ngokuba yini-ke konke uqonda kwakho kulele ekutheni mina into engenza umuntu ukuthi kufuneka bangibone uma ngiqhamuka ngeLambogini babone ukuthi okay nasi lesincwadi lesi but still uma ufake ebumnyameni ngokuba-ke wena ukhonze izinto zasemhlabeni kakhulu ngaphezu kaNkulunkulu uNkulunkulu okudalile ukuze wena uphile uNkulunkulu odale zonke lezi zinto ozikhonzayo yingakho incwadi kithi-ke bakhonza okudaliwe ngaphezu komdali you understand ngokuba yini-ke abantu bakholelwa yinto ey'phathekayo abafuni ukukholwa lokho ongabonwa ngoba lokho ongabonwa ikona okwenze konke lokho okubonakalayo you understand uma ungakholwa lokhu uthi wena ushayembe uNkulunkulu wakho wena uyisimulwa ngezinga eleqile you understand ginqela kuJehova imisebenzi yakho so yonke imisebenzi yakho oyenzayo iginqele kubani ginqela kuJehova yonke imisebenzi yakho ukuze kuqiniswe amasu akho ukuze kuqiniswe yini ukuze kuqiniswe amasu akho so yonke imicabango yakho nayo bonke ukuhlakanipha kwakho kusenhlizweni kufanele ukubeke eJehova uma ukubeka eJehova uyahlola uJehova ukuthi-ke lokhu ngabe akuphambene nentando yami nemfuno yami uma-ke bona ukuthi uNkulunkulu lokhu akuphambene uNkulunkulu uyakubusisa ngomoya oyingcwele kodwa-ke uma wena uceba amacebo okubulala uceba amacebo omntshontsha lokhu kubeka uNkulunkulu akavumelani nalokho so wena uzenzela ngokwakho lokho ngokuba-ke uNkulunkulu konke akufunayo ubhale phansi ukuthi ungaphili ungatshontshi ungabulali ungafeki ungaphuzi ungadakwa ungaphili ungakhonzi iy'thombe amadoda lalawoda akawafuni understand so abantu abathumba abantu akabafuni abantu abakhomba abantu akabafuni understand ababulali yonke lento leyo akayifuni uNkulunkulu so uyazi ukuthi okay mengiqamba amanga uNkulunkulu against lonto leyo uma ngiye ku-interview akufanele ngiqamba amanga uma-ke ngihlele abangani bami akufanele ngixoxe ukuze bangizwe kahle bajabulele ukuthi ngikhona no
so wena uzoqala manje ukhuluma yonke into ekhulumayo kufanele iqonde ngoba yini ke uNkulunkulu wakho uyindlela leqiniso so nawe uhamba endleleni yeqiniso uhamba kuKristu uhamba endleleni yokuphila phakathi ngoba ke wonke umuntu etholakala enamanga kuyena akangene ezulwini akungene lutho olungcolile ezulwini izinja nabathakathi nabafundisi bamanga bonke bazobe behleli ngaphandle ezulwini you understand noma ngabe ingane yakhe encane uma ingane yakhe encane ifundisa amanga noma iqamba amanga noma intshontshe isancane lo ngane yakho esihogweni nawe mzali uma ingane yakho ifundisa ubufebe nawe usifebe uyisiphingi noma kwakhona isidakwa nomuzi nje lo wasesihogweni you understand so ukuze kube khona ukuqonda fanele nonke nazi ukuhlangana kwaNkulunkulu nigingqela imisebenzi yenu kuNkulunkulu so uma ugingqela imisebenzi yakho kuNkulunkulu ushiya zonke into zomhlaba uhamba ngemiyalelo yakhe kuphela iyona kuphela into ezohola ezokubuyisela kuphi ekukhanyeni ezokubuyisela kuphi ekuphila lokuphakade noma uyifa inyama yakho but ke umzimba wakho uphenduka isibani emini umoya wakho uphenduka isibani lezo nto ngoba yini ubuphila ekukhanyeni ukuba uma uthatha isibani sakho usifaka ngaphansi kwetafula sizokhayisa kanjani esweni uJehova wenzile konke kube nomgomo wakho ukwenze konke kube nomgomo wakho konke nomgomo wakho you understand yebo nomubi umenzele usuku olubi nomubi umenzele usuku onjani olubi wonke umuntu oyisoni ubekelwe usuku lakhe lobubi you understand so uphuma kule ncwadi uhambe kule ncwadi yaseRoma chapter 10 from verse 1 ukuze sizofuna ukuqonda kulabo abathi bafuna ukukholwa ngokweqiniso kulezinto abangazi understand ukuthi zisho ukuthini sizama ukuthi sikhanyise lapho nalapho ekuzokhanyiseka khona ukuze ke ungathi kana lekushoda khona uma kukhona lekushoda khona silindela yonke imibuzo ehlangene eBhayibheli ukuze sikhanyise lapho kumele sikhanyise khona ukuze wonke umuntu ahambe ngokuqonda uma ulifunda iBhayibheli ulifunde ngokuqonda ungalifundi iBhayibheli ungazazi wenzani bese liyakubhora bese uthatha ulahla lapha bese ukhumbula ugwayi wakho ukuba ke awazi ukuthi wenzani ingakho abantu abaningi bengena bephume emasontweni ngoba yini abayithole into abayifunayo and thina silethe leyo message amen ezokhipha ekutheni ube yisoni ezokhipha ekutheni uyakube isidakwa uyakube isela uyakubumtshontsho uyakuqamba amanga uyakuba ahosha uyakuba isitabane siphethe leyo message ukuba yini ke siyanithanda sinikhathalele sizonitshela igospel yokuthi ke wonke umuntu ufuneka aphenduke aphume esonweni ayeke izinto eziphambene necebo likaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu ke mhlawumbe uzogoqa nokugoqa umhlaba labo abangafuni ukuzwa izwi lakhe nalabo abafuna ukwenza umathanda wabo bayisihogweni bonke nomfundisi wakho nesihogweni nomprofeti wakho amanga nesihogweni nomkhulu wakho nobaba wakho nabathakathayo nesihogweni you understand amen incwadi kwabaseRoma isahluko 10 yes sir verse 1 Bazalwane ukulangazela kwenhliziyo yami nokunxusa kwami kuNkulunkulu ngabo ngokuba basindiswe bonke abantu thina sithandazela lento esho uMpostoli Paul thina simela yona ukuthi ke iyodwa into esithandazela uNkulunkulu ukuthi bonke abantu bafuneka basindiswe bese kukhanyeni bazalwane yes sir ukulangazelela kwenhliziyo yami yes sir nokunxusa kwami kuNkulunkulu yebo ngabo kungukuba basindiswe ngokuba ngiyabafakazela ukuthi bashisekela uNkulunkulu kodwa hayi ngendlela kungengokuqonda hayi ngendlela banentshisekelo kaNkulunkulu hallelujah glory to God banentshisekelo kaNkulunkulu kodwa hayi ngendlela you understand ingakho bengena lamasonto lawa bengena khona kuthiwa amantombazane abagqoka amabhluwe benza baluka amakhanda abo kube okhala amagcwele amakhanda amantombazane afaka amacici emakhaleni amantombazane afaka ama makeup nopende emlomeni abafana bakhona bajebhisa amabhluku bagqoka amabhluku ajabulile ngoba yini ke akukho ukuqonda yayizona banentshisekelo yokukholwa bajabulisa ukuthi idlala ogeni badansa bayawoshipa bajuluka babe manzi but still maphuma lapho ubuyele esonweni uyafeba uyatexa lapha uyabuka amavidiyo ocansi ngapha uyodlala ama-video games ngapha omunye udanga utshwala ubhema ugwayi ngapha omunye ubhizi uyafeba you understand yini ngokuba bengakwazi ukulunga kukaNkulunkulu ngokuba abakwazi ukulunga akukho ubulungiswa ekulamasonto abahambayo akukho ubulungiswa namasonto egcwele bona ingakho ningaboni ukuthi niyaphi ningazi ukuthi niyaphi nicanga ukuthi esontweni idlala umasithozi
yini namasonto wenu banitshela ukuthi uNkulunkulu uzonibusisa ngemali uzonibusisa ngemoto ngemsebenzi baloba bentshela into ayiyodwa the same thing abanye banidayisela ama-product ukuze nina niphenduke iqhinga zabo nina niphendukeke abantu abazobakhokhela ama-bills abo ngoba yini ni-blind uNkulunkulu nifuna izinto ey'phathekayo ngoba yini aninalo ulwazi ninentshisekelo kodwa hhayi ngendlela befuna ukumisa okwabo bafuna ukwenza nini befuna ukumisa okwabo akubona okwaNkulunkulu aqhamuka uNkulunkulu bonke abamfundisa kona uma kwaqhamuka eBhayibhelini ngokuba uma umfundisi wakho efundisa into engayilandeli eBhayibhelini lo mfundisi lo ufuneke umbuzo ukuthi mfundisi ngicela ungikhombise lonto eBhayibhelini mekuthi lonto leyo ayiqondakali usiyosithinta sikwazi ukuthi sikucacisele ukuthi hayi ke lokho akubona uNkulunkulu lokho uyazenzela yenza lonto leyo ngisho umuntu angakufutha ngamanzi lalela indaba enkulu indaba ukubhaphathiswa abantu ababhaphathiswa abaphenduka ezonweni zabo yini kuthiwa abantu abasho ama-sinners prayer uyisholani i-sinners prayer uyisoni ngani wenzeni uphenduka kwini ngokuba-ke uma uthi i-sinners prayer ngeke ukuthi-ke uzothi wena uphendukile. You understand? Ukepetile. Hallelujah, glory to God. Uphinda emkepitweni uyohlala lapha emkepitweni uphinda uyavuka njalo nje esontweni kodwa usho i-sinners prayer usaphenduka ngoba phela uma usho i-sinners prayer usho ukuthi wena uyaphuma emkepitweni uyamshiya usibu uyamshiya manje unomvuselelo ngokuba yini nihleli ngaphandle komshado until uNkulunkulu azanishadise awukwazi ukuthi wena uzothi-ke usho i-sinners prayer uyathandaza uthi-ke uyisoni uvuma ukuthi uyisoni uyophinda uyohlala esonweni wenza loo nto leyo uyokwenza ucansi ngaphandle komshado. You understand? Nibhizi niyajolana niyabambana niqabulana nenza na yonke into nisendelana ithombe elinqunu yini ngoba yini ukukholwa kukho ninentshisekelo yokufuna ukusindiswa kodwa-ke nifuna the wrong way. You understand? Athi ngisindisiwe uthi pho ukundeleni umuntu wesifazane usindisiwe athi-ke ayikho inkinga uNkulunkulu ubheka inhliziyo yami inhliziyo yakhe umbona ngakho ukuthi uNkulunkulu inhliziyo yakho iyamthanda ngokuthi uNkulunkulu ungagundi nafuna ungagundi wayegundile wena uma uthi uyamthanda uNkulunkulu uthetha angisho incwadi zonke indlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe abakuthobelanga ukulunga kukaNkulunkulu abafuni ukuthobela ukulunga kukaNkulunkulu. Sikubona kanjani ukulunga kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu-ke umuntu wesifazane akamethandaza esontweni amboza ikhanda uyafika esontweni bonke banqunu emakhanda lesonto labo seligijima iminyaka ewu-5-6 lirana but still babukeka njengey'febe bathi bangamaKristu. You understand? Banentshisekelo kodwa hhayi ngendlela yezolonto bayamfuna uNkulunkulu kodwa hhayi ngendlela ingakho-ke bezobaningi abazogcwala esihogweni kodwa beye esontweni bephatha amabhayibheli ngenxa yokuthi bafuna ukulandela into ebhalwe phansi eBhayibhelini. You understand? ngokuba bengakwazi ukulunga kukaNkulunkulu abafuni ukwamukela abakwazi futhi befuna ukumisa okwabo banentshisekelo the wrong way banentshisekelo the wrong way. uJesu Kristu wathi ephuma emcimbini esehamba ephinda noma wakhe eJerusalema bafika lapha kwesinagogue bedayisa emajuba ney'nkomo wakwakha isiswebhu wafaka isiswebhu wathi-ke indlu kababa kuyona indla yokudayisa noma yokwenza ibhizinisi le ndlu indlu yomthandazo le kufanele sithandaze sikhuleke sigcine imiyalelo kaNkulunkulu amesathi-ke babuza ukuthi lokhu kusho ukuthini babakhumbule ukuthi kubhaliwe embhalweni ukuthi-ke intshisekelo yakhe ingidlile. You understand? So intshisekelo kaNkulunkulu kufuneka ikudle kanjani ukuthi wazi konke ngayo ungamlwela uNkulunkulu ngezwi awulwi ngamanqindi noma ngesibhamu no ulwa ngezwi uhlala kwizwi lakhe noma ngabe kuthiwa usathane uyafika uzama ukukususa lo hleli khona wena ulwa ngezwi ngokuba izwi lenkosi lithi-ke mesaba uJehova ugcine imiyalelo yakhe. You understand? Yonke into ibhalwe phansi so ukuthi wena uzoma lapha ayawuthuka abantu ngenhlamba ukuthi uyakholwa uKristu no wena usebenzela usathane. Amen. Hallelujah. Yes sir. Ngokuba isiphetho somthetho nguKristu. Isiphetho somthetho bani? nguKristu. uKristu uyena ogcwalisa umthetho wonke. So uma kukhona omunye umuntu onomthetho ongaphezu kwalo uKristu ashiye nawo lo muntu bambiza ngokuthi-ke ungumphikisi Kristu. Yes Lord. Akazile ngesihle uzobhubhisa umuntu ozothi manje ahlatshelwa amadlozi uphikisa uKristu. Umuntu othi-ke woza ngikunika isiwasho uphikisa uKristu. Umuntu oza nokuthi-ke umuntu wesifazane ngishumayele uphikisa uKristu. Umuntu othi indoda esontweni meyikhuleka igqoka isigqoko uphikisa uKristu. Umuntu othi indoda afanele iluke lowo uphikisa uKristu.
Lowo ohlangana nenkinga esontweni lakho ukuthi amadoda agqokisa abantu besifazane uphikisa uKristu. Lowo othi abantu besifazane abagqokisa abantu besilisa, lowo ungumphiki uKristu. Lowo ohlangana nenkinga nezidakwa kubeza bazodakwa esontweni kube namaphathi, lowo uphikisa uKristu. Do you understand? Ukuba ke uKristu ugcwalisile umthetho konke kubhalwe phansi ukuthi ke thina ufuna sibe ngcwele ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele. So uma sibonakala noma sithi ke siya representa ubungcwele, fanele sizwakale uma sikhuluma, fanele sibonakale uma sihamba, fanele sibukeke ngendlela yobungcwele. Hayi ukuthi siya-acta, siyakuphila bangcwele. You understand? Ngokuba isiphetho somthetho nguKristu. Isiphetho somthetho uKristu, uKristu ugcwalisile konke. Kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Kube yini? Kube ngukulunga kubo bonke abakholwayo. Akhiwe ukuthi ukulunga lokuba quiet uthule kodwa ube ubhizi ukwenza izinto zokungcola into zobumnyama. Kusho ukulunga ukuphila ngobungcwele, phila ngobungcwele phela. You understand? Amen. Incwadi ngokuka Mateyu. Hallelujah. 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 Incwadi kaMateyu 5 verse 17. Ningathi ngizela umthetho. Uzochitha umthetho wabaprofeti. Angizanga ukuchitha. Angizelanga uzochitha umthetho. Ngize ukugcwalisa. Ngizogcwalisa. Ngezo lonto leyo balwe phansi eBhayibhelini. Jesu Kristu ugcwalisile umthetho. Njengoba ugcwalisile umthetho, kufanele wonke umuntu ozwa izwi likaKristu eliphuma emlomeni waKristu njengoba asho kwincwadi kaJohane chapter 15 from verse 9. Athi ke ngilanga umyalelo ngishiya nawo ukuthi nithandane njengoba ubaba engithandile. You understand? Ngiphe. Hallelujah. Akusheshe. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko 13 verse 38. Ngakho ke makwazeke kini madoda bazalwane ukuthi ngalowo kumenyezelwa kini ukuthethelelwa kwezono. Ukuthethelelwa kwezono. Nakukho konke ebeningaka kulungisiswa kukho ngomthetho kaMose. Yebo. Okay, lowo esibekezelelwe uKristu uyena bezogcwalisa umthetho ezosikhipha ngaphansi komthetho kaMose. Umthetho kaMose ubu strict, ubuqondile ngalendlela ukuthi ke bekumele kubulawa abantu uma kukuthi umuntu khona yenzile ngesabatha. uNkulunkulu wenza izulu nomhlaba wadala nakho konke phakathi ey'nsukwini ezu-6 ngosuku lwesi-7 wasephumula. Amen. Lolo suku lolo walenza la ngcwele empilweni esikhathini saphakade ukuze lolo suku lolo umuntu ophilayo noma ophilayo ngaphansi kwesizwe saka-Israel fanele agcine lolo suku lolo lungcwele. Wafika uJesu Kristu ezogcwalisa ukuthi lolo suku lolo ningasebenza ngalo uma nizokwenza imisebenzi emihle, ningeze ukuphula isabatha ngokuthi nenze imisebenzi emibi. Ninake ngesabatha niyaphuza, niyabhema, niyafeba, niyadakwa, niyantshontsha, niqamba amanga, niyabulala, niyaphinga, nenza zonke izinto lezi eziphambene nemiyalelo kaNkulunkulu. Ngokuba ke zonke izinsuku kufanele zibe ngcwele ngokuba siphila ngaphansi kobungcwele manje. Do you understand? So akufanele senze ngazuke isabatha li-special kakhulu manje. Zonke izinsuku ngoba siphila ngaphansi komusa. Uma ukuthi wena uzothi uzogcina isabatha kuphela lezi ezinye izinsuku ungazihloniphi, wena uyafana nomuntu onika uSathane indawo. Ngokuba ke uSathane ukhona emhlabeni. Lalela, uSathane wafika ku-Eve wamkhohlisa. Eve wathatha isidlo ongafanele asidle wasidla wanika indoda yakhe. uSathane wafika kumfowabo kaAbel uCain. Ngoba yini uCain azange anike isihlabelo umnikelo azange anike umnikelo owajabulisa uNkulunkulu. Wadinwa. Uma udinwa noma ucasuka noma unyanyiswa igospel yeqiniso, uSathane uyakubusa. You understand? Noma ngathiwa uthi ikholwa engakanani, uma ucasulwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini uNkulunkulu ayikhulumayo, wena ubuso uSathane. Kufanele wena uzame ngempela ukuthi uthandaze ngoba isono sisondele siseduze kwakho noma uphila naso. You understand? So ukuba nenkani kuyona into enhle. Ukuphila esonweni akuyona into enhle. uJesu Kristu ayizosikhulula lapha ekutheni ke njengoba lithi iBhayibheli ke dinwa kodwa ungoni. Khipha yonke into okungcola emlomeni wakho. Yizo lonto le ukuze manje uphile ngokuqonda. Uhambe ekukhanyeni. Yes Lord. Usindiswe kuzona zonke izinto eziyilingo ezivimbezela ukuthi abantu bangakholwa ngokuphelele. Amen. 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 Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesithathu verse 24.
kanjalo ke umthetho sewaba ngumlayi wethu. Umthetho ungumlayi uyasiyala uyasigada. You understand? Awusasibulala umthetho ngokuthi silengiswe noma sishiswe noma silengiswe emthini noma sigxotshwe ngamanye. No, umthetho usigadile. Methiwa ke umthetho kuthiwa ke imiyalelo le ekuyiyona ebekiwe okumele uyazi uyigcine enhlizweni yakho ukuze uphile ngayo kuphela. Kanjalo ke umthetho sewaba ngumlayi wethu wokusiyisa kuKristu. Wakunjani? Wokusiyisa kuKristu. Angisho izolo le. Amen. uJesu Kristu uyindlela leqiniso. Uyiphethe yonke lemiyalelo. Le moya le iyena yonke. Imoya yothando, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Umoya wokuba leqiniso, umoya wokuhlonipha, umoya wahlonipha uNkulunkulu waze wabethela esibhambanweni, washona phansi emgodini, waphinde wavuswa. Was emhlabeni waseshunyelwe ezulwini. You understand? So umoya wokuhlonipha, umoya wokungafuni ukufisa izinto zabanye abantu, umoya wokuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, nangengqondo yakho yonke, nangomoya wakho wonke, nangamandla akho wonke. Ukuze silungisiswe ngokukholwa. Ukuze silungisiswe ngani? Ngokukholwa. Phela. Ezolo nto le. Sifuna ukukholwa ngokweqiniso, sifuna ukukholwa ngokupheleleyo. Asifuni ukuba basiyeka. Siloke sinyakaziswa engathi samadlambi aloke enyakaziswa umoya. You understand? Asifuni ukunyakaziswa amadlambi noma imoya semhlabeni. Sifuna ukuhlala kusisekelo sokuphila esiphakade esikuKristu. Ingakho sihlala siphuma emaRoman Catholic Church ngokuba ke bakhonza uNkulunkulu abathathu. Phuma kuma Christianity ngokuba ke bona bathi ke phakamiseni izandla ngikhethe uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi, ababhaphathisi egameni kaJesu Kristu. Ushumayela abantu besifazane. Abantu besifazane abaphenduki bayadola bayafeba bagqoka izinto ezingaqondakali abafana bakhona abayithi abantu abanezikhundla emasontweni nasemakhwayeni sithi bozani eqinisweni kaNkulunkulu, phumani kumaLuthela, phumani kumaBaptist, phumani kumaMethodist nakuwo yonke lemfishifishi yoshembe, phumani lapho nize eqinisweni. Nina zangoma niyeke ukuba thakathi, nina zinyanga niyeke ukunyanga abantu ukuba ninyanga abantu, nize nenze izinto zokukhuhlakala. Nina abantu yekani ukukholelwa emadlozini. Lezo lonto leyo ngiphi incwadi kaAct 2:38. Phambene nemiyalelo ninentshisekelo yokufuna ukukholwa kodwa hayi ngendlela. Nihamba the wrong way. Welani kwindlela yeqiniso lokuphila okuphakade. Yes Lord. Incwadi Izenzo isahluko sesibili. Yes sir. Verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetru wayesethi, phendukani. Petru wayesethi ke, phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Yilowo nalowo fanele umuntu abhaphathiswe. Uma usuphenduka uzibona ukuthi wena uyaphila kodwa awuphili ngendlela efuna uNkulunkulu noma unentshisekelo kodwa uke sontweni wrong. Uzophenduka, uzobuyela kuJesu Kristu nemfundiso yakhe engcwele. Uzolandela izwi elibhalwe phansi ngoba izwi wayekhona eqaleni ulizwi. Waye uNkulunkulu, ulizwi unguNkulunkulu. So uma wena ufuna ukuphila ophakade uzohamba ngezwi, uzophenduka ezonweni zakho ushiye zonke izinto ezibambene necebo likaNkulunkulu, uze ekhayeni okukuKristu, uhambe ngendlela encane eqondile ekuyiyona elethake ukuphila ophakade. Amen. Ingakho ufuna uphenduke, ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho kuthethelela kwezono ukuze uthethelelwe izono zenu. Khona niyakwamukeliswa. Njobe senikwa uma uNkulunkulu unika umoya engcwele kulabo abamlalelayo. Hallelujah. Akawuniki nombani. uNkulunkulu unika umoya ongcwele kulabo abahamba ngemiyalelo yakhe yonke. Njobe senamukeliswa isiphiwo sikamoya engcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Ngokuba nesithembiso esenu sabantwana benu. Sababonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esibhubhayo. Hallelujah. Buyelani kuJehova.
Mesaba uJehova ugcina imelo yakhe uhambe ngokuqonda uhambe ekukhanyeni ngokuba ke ukuphila okuphakade kukuye. Sishumayela igospel yokuthi ke umhlaba uzobhubha. Uma ubhubha umhlaba wena ungekho kuKristu, wena uyesihogweni. Amen. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga yise wenkosi yethu Jesu Kristu ukuba wena izwi lakho lithembakele, izwi lakho lungukuphila, izwi lakho linamandla. Nkosi, usukhulumile nabantwana bakho, makube iloyo naloyo ohlabekayo enhlizweni, umnika amandla Baba okuphenduka, abhaphathiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, athethelelwe izono, abe yisidalwa esisha, ahambe ngokuqonda nangezimiso zakho. Ngoba wena Nkosi awufelanga ukuthi abantu bakholele ukuthi bazoba nemali bakhohliswe, beholwa imfundiso ezidukisayo zamadimoni. Kodwa icebo lakho ngomuntu Nkosi alikakafezeki. Makube iloyo naloyo ozwayo alamukele izwi lakho ngokujabula, limhole lekuphendukeni manje naphakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane, soshiya imininingwane mayelana nalabo abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli, nalabo abafuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Amen. Asebephendukile. Amen. Nabafuna uNkulunkulu ngokweqiniso. Yes, Lord. Soshiya imininingwane lapho esitholakala khona. Inamba bazalwane yilena, sheshe sithatha ipeni ubhale phansi. 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. 9 email address, email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na YouTube. Ungasubscribe one account ka YouTube, ungasubscribe uphinde ushareishe, usendele nabo bonke abangani bakho balizwe izwi likaNkulunkulu ukuthi uthini. Ku YouTube siyatholakala izwi lenkosi uJesu Kristu. Ngizoyiphinda uYouTube siyatholakala izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala na ku Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungafollowisha na Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze ube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane. Siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.